Dosi, asuqale nini ukuba nama-surprise? Asithembe ukuthi awungilethile isilwane ngoba nje nawe uyazi ukuthi ngiyayisaba iy'lwane. Hhayi khululeka, ngikulethe kwindawo yakho oyithanda kakhulu futhi engi-sure ukuthi sewayikhohlwa. Hayibo, futhi one-sure ukuthi sengayikhohlwa. Yazi Dosi, ngisabathe ngiyazama ukucabanga, angiyitholi leyo ndawo futhi mina sengikhathele manje ukuhamba. Futhi kuyacaca ukuthi usazi into ezinhle. Usuhlulwa ukubekezela ukuthi sesizofika. Nokho nje sengibekezelile kodwa usatha ngiqhubeke ngibekezele. Asithembe ukuthi uzongithengela noma ice cream nje ngishisa kanje ilanga. Khululeka, akuwena ozothengela mina ice cream ngoba ngiyokhombisa into kade waplana ngayo amaphupho akho. Hhayi okay, ngiyakuzwa. Tada! Hawu Dosh, wathi une-surprise for mina kodwa uzongikhombisa ihlathi. Iphi imoto yethu? Kanti usakhumbula ukuthi kwakunemoto la? Bengisewakhohlwa kudala. Cha Dosh, musu ungithatha kanjalo. Ungacabangi ukuthi mana kusengidlulele kule nto le, sengikhohlwe yonke into esake sayenza. Azani uqonda ukuthini ngalokho? Qonda ukuthi ukungicabanga, ucabange yonke into esesayenza. Yes Dosh, ngiye ngicabange ngawe noma ngathi. Ukhumbule phela, ama-memories abalulekile futhi amnandi noma singeke siphinde sibuyele kuwona. Hayi kuhle uma ukwazi lokho. Wena ndaba ngizokukhombisa yona le. Okay Dosh, ngiyakuzwa. Hawa, le moto ayikho ngempela. We Dosh, yazi sengi-serious manje. Iphi le moto? Yazi le moto ibaluleke kanjani kumina noma kuthini? Kuze ngabi la imoto. Iphi imoto Dosh? Wena azami ukhohlwa into eyodwa. Imoto sadlala ngayo kodwa kwangayona yethu. Futhi abanye ngoba bayithathile and asingakwazi ukwenza lutho ngalokho. Hhayi uma ingasekho-ke imoto, shuthi nendawo isabalulekile kumina. Wena uthe ungizise endaweni ebalulekile, shuthi uyangikweleta ku-ice cream. Sihambe siyothenga ndoda. Hawu, and then ngihamba ngilida manje Dosh? Hayi khululeka, ungabe uhamba ngizokufica. Khona into engisafuna ukuyenza. Hawu, khona into esafuna ukuyenza, kasuphe kwaziphi kuyingqondo. Okay, ngizokunika i-private. Bye bye. Ngani ngizoba nayo mina thengela Azani ice cream. Kwenzenjani? Kwenzenjani? Hayi bo bhuti, wafika usudiniwe nje, kwenze njani? La ntombazane, angizile kuwena la, ngize kulo bhuti lo, sosuka endleleni yami. Hayi, awukwazi ukuthi ungathi uze kulo bhuti lo udiniwe kanje. Uma kuwukuthi uze kuyena-ke, hleka ngibona ukuthi niyazwana. Lalela la ntombazane, lalela la, uzongidakelwa mina, uzongidakelwa mina. Njengoba umkhulumeli uyazi ukuthi wenzeni. Ungayingento ongahlangene nayo, awufuseke, suka la. Habe, sowuthuka mina manje. Futhi serious iphela le ndaba le. CK. Asambe. CK. CK. CK, CK, CK. Asambeni, asambe, asambe. Was. Khona ntombazane uzama ukwenzani? Ngithi ngize kulowo nembalekisa. Yini? Ufuna ngishaye wena? Hayibo, ushaye bani? Mina ngifisa sithethe sisambe sishaya abafana. Uma ufuna ukukubona lokho, wozomshaya uTK. Ah. Yaqala-ke lokho. Intombazane ifuna ukulwa nami. Ifuna ukulwa nami. Ah, ngathi uyangisaba-ke lo mfana. Eh, ngifuna ukulwa nawe. Futhi awuze umthinta uTK wena. TK, ngithe sukuma sambe. Wena, phuma kumina. Hayi basikara musamqula mhlongo kanjena. Imali kuyenze njani lotho ayifuni? Ungaze manje lokho. Lo uthatha imali yami. Idolo wahlephula. Uzoyikhokha. Sengazomqula kabuhlungu kanje sigoro ngenxa yemali nje ehlephukile. Hawu ngiyekucela sigoro nkosi yami. Cela ungidedele sokhokhela mase sesinayo. Hayish, hayish, kudu, kudu, hayish, hayish, kudu, kudu, hayish, hayish, kudu, kudu, kudu. CK. Oh, ngangijwayela wena. Ngangijwayela wena. Ufike uhlephula imali yami. Usuqeda uzongifeyisela la. Eh? Kodwa khululeka-ke. Ngizokutshengisa ukuthi abanjengawe ngibenzani. Hayi bo Skora nkosi yami wa serious. Lo muntu lo akekho right ulahlekelwe ingqondo ngiyacela ngicela ungalwi naye. Ngihlangana mina. Ngihlangana mina. Ngakhathi ngiphuca imali yami besitolo bese khohlwa ukuthi uyasangana. Hayi ke bhuti, musa ukuthi nje uyasangana. Ungasho nje ukuthi uyasangana. Ayikho umuntu okuthiwa uyasangana emhlabeni. Hloniphisa, ithi ongcono akaphilile kahle ngokomqondo. Futhi le mali enikhuluma ngayo. Efusek wena. Efusek wena, yezwa. Wala la uyigwala, umfana akenzi njengawo, umfana akathuki. Wala la angithukanga, kube ngithukile ngabe ngibalekile. Phela nami ngiyindoda. Cha Dosh, thanda ukhombisile ukuba indoda, hhayi ukuthi phela nawe uyindoda. Anyways, ungibalekele washonaphi? Kube uyazi angibalekanga wena obalekile. Sengikufune yonke indawo nangaphansi komhlaba utholakala. Hayi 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 ngeke Dosh. Ama ngasobala kanjena, ungangicela kanjani ngaphansi komhlaba? Uyazi kona ukuthi khonani ngaphansi komhlaba? Uyazi khona amanzi ngaphansi komhlaba? Wena ubhayizela mina-ke wena ngafunda ngaqeda mina khona ngisho inyoka ngaphansi komhlaba. Cha Dosh, wena lo nyoka ishoyo uDinewe. UDinewe uhlala elwandle noma empophomeni, kodwa uhlezi nje edlula la. Yabo uma kudlula yena kuyanetha kudume, kukhukhuleka imizi yabantu. Yabona nje kuba khona yonke into ongayicabanga. Hayi wena uphila isidala wena nenyoka senaze neqamba ngisho igama. Hayi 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 Dosh, ayiqanjwangwe yimina. Nami ngeza ngongizwile bethi igama layo uDinewe. Angazi-ke bona babeze ngobani. Awusho-ke, uqhamukaphi nje ubuya ngala? Yazi sengikhohliwe kodwa bengicabanga ukuthi ngisendleleni yenhliziyweni yakho. Indlela yenhliziyweni yami? Hayi Dosh, ayikho lento oyishoyo. Ngoba phela ngithi ayikho indlela yenhliziyweni. Imaki, ngingaze ngikuphaphele. Kanti ikhona indlela yenhliziyweni yakho? Ya ikhona indlela ezinhliziyweni yami kodwa uwena kuphela ongakwazi ukungena kuyona. Imina kuphela ongakwazi ukungena kuyona. Hayi, iyahlekisa bo indaba yakho. Okubuhlungu-ke ukuthi mina angisafuni ukungena ey'nhliziyweni zabantu ngoba umjolo uyahethana. Umjolo uhethana ngokuthi uthanda abantu abangakuthandi, mina ngiyakuthanda Azana. Umjoli ethanda ngokuthi uthanda abantu abangakuthandi. Mina ngiyakuthanda Azande. Wow, yazi ngenza ingoma emnandi kanjani ngale nto oyishoyo? He, imnandi shame i-rhyming yakho. I mean, imnandi lento oyishoyo. Okubuhlungu ngicabanga ingoma, mina ngicabanga uthando enginalo ngawe. Wow, khona umntwana kaNkulunkulu osangithanda. He, ngaze ngajabula ukuzwa lokho Dosi. Kodwa udla ibhizi uhlulekile kuyenza yonke leyo nto. Kodwa-ke Dosa, ngiyabonga ngokuthi uyangithanda yes. Cela ukukupha i-hug ngalokho. Lindi, Lindi. Tubeke, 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 tubeke. Ngifuna ukuthi usayine, khuluma nawe, khuluma nawe, khuluma nawe. Nkosi yami, nangu TK wami kahle ukuthi uzobuya. Ubuyele TK! Oh Nkosi yami, ubuyele TK wami akwazi ukuyilwela. Yena baby, yena sona sami. TK. Ayiyeke yonke lento le yezwa yini? Angithi usumshayile. Mshayile angithi. Hamba kodwa uthatha la. Sambeni. Yo umuntu ukuthi uthola nesilima lana. Sikani ukuthi usubalele ukuthi ushayiwe. Yini lokhu uqhubeka kuyena? Asambeni. Anginaso isikhathi sale nto le. Kodwa ngiyathemba ukuthi usifundile isifundo sokuthi ungaphinde wenze into oyenzile. Ngithemba ukuthi nawe Bhora usifundile isifundo ngoba uTK uwinile. Okokuqala hlephula imali yakho. Okwesibili ukushayile. TK asambeni. Asambeni TK. Hawu TK Nkosi yami. Uyindoda TK. Bekwazi ukuthi ngokushaya usigora lo. Wangishiya pha TK. Ya, qhude manikiniki. Ungibambile nami futhi manje sengikubambile. 50-50 sobona ukuthi uba uzowina. Asante, nami ngikhona. Buka emva kwakho. Wow, ukuze uthi khona i-couple ethanda namnandi, sho nini, njengoRomo noJuliet. NjengoRomo noJuliet? Hayibo, ngisangane lento oyishoyo. Imali. Ngakhumbula wayiletha wenanja, wena nyoka, wena xoko, wena phixiphixi, wena menemene. Wo wo wo, ibambe lapho ungazuqeda. Ithi mina ngikutshela amagama engabe ungibiza ngawo. Mina ngile ntombi le yabonwe umuntu wakho. Mase wamshela. Mase ngenzani mina? Mase ngamqoma. Yabona wena unomhobholo wena, wena unesilwane wena, ungithathela yonke into ebibalulekile kumina. Wayikona nje lokho uthanda nendlu bekusawumona, bengingathandani ngokweqiniso. Ah la la, manje ucanga kwenzani ngalokho? Okokuqala nje ngilungise la uphethe khona ntombo. Indoda yakho iyona eyangishela. Akusimina engayishela. Ayikho lento oyishoyo Lukhona. Ufika ukuthi uyena wakushela udlibhisi wena wathini? Wena Lukhona ngakuthatha wena ngakusondeza eduze kwami kanti angazi ukuthi uyinyoka. Ungisanda wendlebe likhona. Cha Azani, angiyithandi into eshoyo. Mina ngenza into ekwakumele ngiyenze. Wena ukuba wawuyimina, wawuzoyenza njani? Yazi wena ntombazane ngiyakubona ngicathi ngiyadlala wena. Angidlali-ke mina. Ha Azani, ungishaya ngempama. Manje ngizokubuza and lo mbuzo ngifuna ukuza uphendula ngomlomo wakho. Uyathandana na noDlibhiza? Yebo, ngiyathandana noDlibhiza. Ha! Ngephe ungishela ukuthi ngisheliwe. Hamba la. Ha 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 ha. Impama engaka eqhumayo. Ngisazi manje ngenze njani? Ngimsize Azandi or ngihambe. Uwodwa umbuzo esizokubuza wona and if uhluleka ukuphendula kuzobe sekusobala kucace bha ukuthi sikuwinile. Jay, nawe Gaddafi. Shuthi kahle kahle ngempela ukubingelela akuyona into yenu. Ngiqhamuka senikhuluma nje. Awungitshene ngizini. If umuntu eqhamuka empumalanga eya ngala usuke eqhamukelaphi? Jay, uzongiphendula kodwa lento engiyibuzayo noma ufuna mina ngi-athende wena kodwa wena ungafuni ukungi-athenda. Hayi phela ntombo, usho phela ma ukuthi ngikubangela isicefe noma sikubangela isicefe mama. Sheshe ngiphume nje kuwena. Good. Good. Vele phuma kumina Mjay, yezwa yini? Phuma kumina. Kahle kahle vele ungibangela isicefe. Fanele ngabe kade waphuma kumina. Mfizwi lokhu ngilandela nabangani bakho. Phuma kumina Mjay. Phendula umbuzo phela. Hawu, umuntu uma suke eqhamukela empumalanga eya ngala usuke eyaphi? Uyayibona kodwa Mjay ukuthi udakwa insangu ngempela. Wena lo mbuzo ongibuza wona ungakwazi ukuphendula? Kanti-ke sisalele u-2 second and ngiyakuthembisa ukuthi uma ke wangawuphendula lo mbuzo lo sonke la sizongena enkingeni. Sekukusiza ukuthi uphendule lo mbuzo lo ungalokhu usibuza imibuzo engasini. Hhayi-ke ulula-ke umbuzo wakho. Uma esuka ngala empumalanga eya ngala uyena nje ozaziyo ukuthi usuke yaphi. Mina ngihlanganaphi ney'ndlela zakhe, ngihlanganaphi mina ukuthi usuke yaphi, usukaphi. Nazo ukubhedile. Uyabona umuntu meqhamuka ngala empumalanga eya ngala usuke ezovelela entshonalanga njengomjeyi yokuthanda ngaphakathi sinangaphandle. Oh, shuthi lo mbuzo wakho umayelana nothando. Hayi cha ninesikhathi sokudlala nina shame. Ayikho into engcono mhlawumbe eningayenza niyeke kulokhu ningimayela isicefe nithole something yokwenza nje noma nihambe niyobhusha amagceke abantu. Kahle kahle noma izenu sithatha kanjani? Shuthi thina sifanele ukuhambe sigunde amagceke abantu. Indaba singavele siqale ngale elakhe ikhanda. Sigunde lona nje silibhushe. Eh Mjay, ngiyakucela bandla, ngicela ungangisanganeli bandla. Ngiyakucela nje ngicela ungangiguleli mina. Nginezinto ezi-serious kabi mina ekufanele ngiyi-attend. Lo mhlangano wenu lo anginaso nje isikhathi sawo. Ye wena, awutshela. Uyibona ukuthi uyinje ngoba uzitshela ngobafu nje. Wenza isitshwebhu esiqhumayo. Ngizenza isitshwebhu esiqhumayo. Hayibo. Yazi futhi mhlawumbe nini abantu abazongisiza kule nto le. Anisho, anikaze nimbone TK? Ngabe usho lo hlanyayo umkenqisi lo washa u-OG? Ngabe usho yena loyo? Hayibo. What do you mean manje? UTK seyahlanya. Uyabona loya muntu loya akahlali. Uthi uyahlanya uyahloniphisa. Loya muntu ziyantinga. Zishaya uzamthili. Ayicobhozi. Neze ne. Yini nalimi? Nithule nendaba engaka, nithule nje ubhuti wami uyahlanya. Lokhu ningikhulumela umsangano la ningitshela ukuthi ubhuti wami uyahlanya. Ngicela uzongenza isilima kuze nginingi. Ungicela usile kunami, hamba. Hamba. Goba la, fuseko, goba la. Siyama la. Awungitshele wena ikhona. Unginiko ba? Ukuqala nje uzenza umngani wami, uyahleka nama nje ukwenza isilima, uhleka inhlenini. Unginiko ba likhona? Azande, ufunani kumina? Angithi ubhuquzise phansi kuba njani? Usufunani pho kumina? Hayi kanti kusakuncane-ke lokhu, yabo lokho bengikwazi bekusama-start. Lalela lana-ke, into engifuna ungenzele yona iyodwa vo. Ngifuna ungiphendule umbuzo nombuzo engizokubuza wona and futhi ngifuna uphendule ngokweqiniso. Ufunani Azande kumina? Ngoba phela ngithi wazi yonke into ukuthi senzakala mina noLibhisi. Usube uzenza isilima-ke. Ngithe kade indlela okhuluma nami ngayo wena nja. Ngoba ungonile wena nja. Ungonile wena nja. Ungonile wena nja. Awungitsheleke uqale nini ukuthandana noDlibhisi? Angizukuzwa ngayo mina Azande. Ucansi uzongikhontrola ngokungihlanganyeli nendida yakho engasile. Ayikho mina into engizoyisho kuwena. Oh, ngiyakubona ukuthi unenkani. Uyintombi yakwenu. Hmm? Uyintombi yakwenu. Uyintombi yakwenu. Uyintombi yakwenu. Uyazizwa. Eh? Ngithe uqale nini ukujula noDlibhisi? Uyibiza ngempama le nto ade uyenza. Nongimoshela isikhathi. Hey, hey. Unenkani lokugwadla ibhizi. Unenkani ntombi yadla ibhizi. Ucansi emakhala, ucansi siyathetha, awushoke inkunzane lezi oyiphethe. Uma uthi uyiphathele mina, oh wow, angikusabi.